Angeke ngidlisane nawe sisi. Isinqumo sithathayo nginankinga naso. Impela-ke dadewethu kababa bahlale wazi nje ukuthi ngikhona futhi nginethezekile. Yabo lokhu khuluphale ngukhuluphela sazotelepela. Usuyadelela kodwa manje. Angiteleli ngoba ngikaze ngikwenyusela umoya kodwa ngiyatshela nje ukuthi yabo mina ngiyakhuluphala ngoba ngihleli kahle. Uyawenyusa umoya. Zama ntombi, zama ukuthi ngoba kuyasho ukuthi uphefumula ngenxa. Yebo ngiphefumula ngalo vele. Mina ngiphefumulike ngayo yangibona ngiyinkunzi. Ngiyinkunzi mina ngiyatelepela mntama. Phefumula nje, phila impilo. Ngolo binginonele encane kangaka. Kuzokwenzelani kusuka manje kuya phambili? Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguSitifuzo Dlanga Malezulu. Sona kanjani udadewethu njengoba ela ikhona lento entsha ngase understand kahle ayibone kwi-relationship yakhe nophethini wakhe kodwa ke ezosichazela kabanzi ukuthi usolani uzweni noma ke uboneni. Asike sizwe singabe usiphatheleni. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo nekhambi lendawo la ukhulele khona. Igama lami nguNoxolo Mkhize. Okay. Ashdown. Ashdown. Yes. Khulele khona. Yebo ngikhulele khona. Oh, all right. Ngicela ukwazi ke ngobudlelwano bakho la kuqala khona nomuntu wakho nihlangane emuphi unyaka nihlanganele endaweni ekanjani kuphi nendawo? Yo sinosakhile sahlangana eTown nje. Sakhile. Yebo. Okay. Sahlangana eTown nje ngiyikhiphile ngodla out ngihamba ngedwa. Okay. Sazwana nje into yethu yaqala lapho ukuze kube manje kwaku 2015. Yeah. Uyayazi sala dates? Uyayithanda? Yeah, bengihamba ngedwa because abangana nginabo. Kumuntu ohlala ngedwa ekhaya. Usuhleli nje phansi usuyashutha wedwa ithombe umuntu uzokulethela ukudla audiences ush wedwa ayekho umuntu udiscussa naye uthi nana manje enjoy ukuhlala awe ma bengihlalela ngedwa. Mhlambe ngingafe ekuseni sala dates ayingeke ngangayizama ngabhoreke ba mina okay ngiyathanda ukukhuluma kakhulu ngiyathanda ukuxoxa so mengihlala ngedwa vele kwengazuthi ngiyagula ngazi ukuthi angazi ngilahliwe angikhona ukuhlala ngedwa ngazi ukuthi ngahlala nomuntu xoxa kakhulukazi mekudliwa ngugimba ke ngiyathanda ukudla ke so mostly wokusala dates so mayifika ke uzokujoyina etafuleni wafika nje ngiodile ngakafika into yami ngiodile ngadla mase seyifika wacela ukungikhokhela wangikhokhelela yena okay chazeka ke imali yami phela isahambanga okay usuyisavile wena mayifika nje etafuleni mhlambe okay ngiyazi singabantu siyafika lesikhathi uthola ubona umuntu ukuthi yabo lo ogqoke kanje mina ngeke ngithandane nalo muntu lo mase kuba khona labo uthola ukuthi noma bethi ugqoke kanjalo uyabona indlela ayiyona ukuthi hayi yabo lo singakude nempilo so wena uyakhetha noma ukhethi umuntu nje uma usumthandile akunandaba noma unjani noma ugqoka kanjani noma unjani uma umthandile nje mengimthanda ngiyayibheka indlela yokugqoka kodwa mengimthandile mina ozomkhanda ukuthi akagqoke kanjani agqoke indlela othanda wena okay so waseqhamuka ke wavuma ke savumelana sangadla yes wakhokha emva kwalokho wabuthi ngisuthile ngathi mina ngisuthile wacela ukungihambisa endlini ngathi mina angakahambi unemoto yebo unemoto awuvura imoto enjani angakahambi ngiyazi kwaleya moto leya kodwa imoto angiyazi imoto igama layo ay ngezwe mhlawumbe ongenzeka ukuthi unendlu noma uhlala kubo noma mhlawumbe uhlala emsebenzi unomuzi ne okay useke wavakasha khona yeah sengavakasha ufica ngamuntu ufica nje ingubo zomuntu omunye umuntu sifazane uphaqana nana ufica ngamuntu oh okay ngaleso sikhathi uhlangana nawo be usingle yeah yena wathini kuwena wathi usingle naye noma wathi khona azange ngize ngimbuze kodwa ekhona uma wengane uma wengane ne wathi basazwana kanje bayakhulumisana oh okay mhlambe ke usuke wamazisa kumndeni wakho la uzalwa khona washa intro bamazi ukuthi ukhona empilweni yakho bayamazi ngoba useke wavela ekhaya kwakhona kuncane akulethayo oh umyeni uyingoduso wena yebo
Oh, okay. Umuntu nje. All right. So ngasebantwaneni beningakahleli ukuthi oh, all right. Mhlambe ke uboneni ke noma uzweni noma kwenzekeni waze wabona ukuthi hayi lo muntu lo usho ukuthi ukhona omunye umuntu anaye ngaphandle owesibili kumina. Yabona ngendlela esizwana ngayo besabangani naye kakhulu. Ifoni yakhe ngithinta singene ku-TikTok senza amavidiyo kwemnandi nje bese lonto. Kuthekhambe isikhathi nje umuntu washintsha ifoni usene-password. Hawu asafuni Mehamba uhambe ebusuku angabuyi ubuye ngakusasa ngabona ukuthi ifonto engekho la. Kwathi ngenye day waringa ifoni kanti ngizoyi-answer. Oh bese nihlala ndawonye endlini? Yes. Okay. Ngizoyi-answer ifoni yakhe. Khuluma intombazane ngimbuze ngale ntombazane le ayipick ngoba inamba bengayisevile ayipick. So ngangazi ukuthi ngenze njani. Kwahamba isikhathi ngayithola intombazane. Sakhuluma nayo yaphika futhi intombazane ngangazi ukuthi kumele ngenze njani ingakho ngibhalile. Uyabona ukuthi kubudlelwano nike nibe nendlela eniyitholayo nomuntu wakho enizokhulumisana ngayo mekuwukuthi kade nigejene. Kube ukuthi nihlala phansi niyakhulumisana noma mhlambe niyasendelana ama-text noma ngabe uhleli naye endlini but beniyithola indlela enizokwazi ukuthi nibuyisane ngayo. So nina kwi-relationship yenu benenza kanjani? Benihlala phansi mhlambe nikhulumisane nihlazi ukuthi yini enixabanisayo then nithole isisombululo noba u2 kwi-relationship iqhubeke noma benimane niziba leyo ndaba yozuyilungela ngehamba ngesikhathi nenza njani nini? Besihlala phansi sikhulume kube ukona ukuthi amazwi ahambisana soba-2. Anihambisana. Yebo. Ish. Uyaphika nje avuka ulaka phuma hambe uzoze umbone ngakusasa. Kwesinye isikhathi abuye sephuzile yabo. Yo, okay. So if mase kuthiwa lo sis uthalana naye lokho serious and abafuna ukuphazanyiswa mhlambe ungabenza kube khona indlela abahlukana ngayo noma ungabashiya bodwa ukuthi hayi abaqhubeke wena right uzozibona uzothola omunye umuntu. Ngeke ngize ngisho ukuthi abahlukane mebethandana bazothandana nami futhi ngeke ngize ngiphume because ngizophuma ngithola omunye nomuntu wakhe onomuntu wakhe mhlambe sizobambisana naye mewukuthi mhlambe ufuna isithinte kanjalo. Uzoyivuma into kanjani? Ayikho into engizoyenza. Uyamthanda ne? Kakhulu. Yo, hey. Okay, ithi ngivele ngimlande ke. Kodwa akazi phela ukuthi wena ubhalile kwishow. Cela kube nesineke nje sokhulumisana naye. Angena vele umuntu ophezulu phansi. Oh, ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela silandelele. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu ngala uvumile usasijoyine and nginethemba lokuthi na kanjani uzokwazi ukuthi aphendule imibuzo esingase sifise ukuthi simbuzo yona mesoxoxisana naye kungesikhathi singanani kusuka manje. So ke asike sizwe ngabe usiphatheleni sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi kambe nesibongo negama lendawo la usokhona. Igama ngizamashasha ngowahlengwa. Zamashasha? Hlengwa. Mashasha. Oh, all right. Uyamazi sesengihleli naye? Ngiyamazi. Why smiling? Ngiyachaza. Kuyachaza ukuthi umona. Akungichazi kodwa umuntu engimaziyo. Umazi kanjani? Umazela kuphi? Na umazela efonini nje. Efonini? TikTok yabo. Okay. Umazi ngoba akwenzeka ukuthi ubone umuntu ku TikTok jiki usuyamnaka. No, angimnaki kwanothi ngambona efonini yabo. Efonini ngaba? Yami ngibhude nje ngizana naye sakhela. Oh, okay.
Senesikhathi singanani endaweni yoSakhile? No, it's not like phela yabo umngani wethu. Yabo. Oh. So njengoba ula ubhalile kuhlelo elithi umfuna nomuntu wami. Aka understand kahle kahle ukuthi yini eyenzakalayo phakathi kwakho noSakhile. So ngicela nje umuphi isikhathi sakhe nesakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngiyacela nje isicelo nje. Uyaphila sesi. Ngiyaphila sesinjalo. Ngiyaphila. Njengoba usushile ukuthi amaSakhile kuphatha kanjani nje ukuthi ungibone efonini yakhe nezinto esizenza ku TikTok. Bona ufila kanjani lezo zinto lezo? Imali kungiphatha kanjani njengoba ngubani mina kona kuSakhile. Wena ngiyakwazi ngikwazela efonini yakhe ngisamanda ukuthola nje WhatsApp wakho umsendele izithombe zakho inqunu warawati kanjalo. Uyabona ukuthi Bonterong uyangazi efonini yakhe wakwambuza ukuthi ngazi njengoba le conversation ngiyayibona ukuthi niyathandana. Inqunu. Yebo. Wambuza yena. Ngambuza waphika. Shothi nje bephikile phela shothi akangazi. Akakwazi kanjani? Izithombe zakho uyifunela efonini yakhe. Hayi shothi umongcwele. Uyazi la sibadala sisikhathi sokuhleka sikho. Sakhile umuntu wami nami njoba nawe umuntu wakho. Uyakutshela kodwa ngama ngithi. Noma engangitshela phela nje kuyafana. Nami njoba ungazi efonini yakhe nami ngikwazi efonini yakhe. Okusho ukuthi lo muntu okhuluma ngaye ungakhuluma naye. Ngoba mina nami ngikwazi efonini nawe ungazi efonini angathi. Uyazi ukuthi ulobolile umuntu lo? Ziphi inkomo? Buphi ubufakazi? Awume eduze kwazo ngibo? Ziphi inkomo? Hamba umaphela eduze kwazo ulethe ubufakazi. Lezi inkomo angathi ezakho zalethwele wena. Angihlangani mina nalokho. Uyamthanda? Ngimenza lento oyenzayo. Nami ngiyamthanda njengoba nawe umthanda. Angathi wakwashela ngoba ekuthanda. Nami ke wangishela, nami ngamthanda njengoba umthanda. Yazi amehlamsi sami awaqala ukubona. Futhi awazi ogcina ukungibona. Asazoqhubeka ngibona. Wafeba ku King Ginger. Weza la. Uzofeba Athi ke kwakunguye lo Sakhile ukhuluma ngaye. Hayi nanokuthi kwakwamadoda amaningi. Ku King Ginger? Yebo. Ngisamanda kumona ku King Ginger. YouTube? Yebo. Ukuyasho so King Ginger? Bengishothi naye noSakhile. Naye Sakhile wakhe. Nenye indoda ayiSakhile. Nenye indoda noSakhile futhi ubathathu. Kwenze kancane ngichazela please. Ngoba usuze wathi wami uthi ngoba usuze wamazisa umeke ngimenabele ngalo dabo yeso. uSakhile ngimazi ube udriver kaBolt indoda yakhe le yethu. Okay. Ukhuluma ngayo. Sakhile indoda kaBolt wangeshela njengoba naye ameshela. Ngilalela. Okusho ukuthi lo mfolo engangibambisene naye ke wakuthola lokho. Sasihlukana ngenxa yakhe lo Sakhile lo kuthiwa ngimiyeke mina. Ayizwa lonto. Ngase ke ngiqhubeka naye kuSakhile. Okay. Anginawo amazi. Sithinte kanje. Ngoba nakho uthi yena usengibonile angathi uthi useyangazi efonini yakhe. Nami ngiyamazi efonini yakhe. Shothi mina naye ikho into esingayikhuluma yena usengakukhuluma nalowo osixhumanisile. How about sifonele uSakhile kube uye ochazayo ukuthi inhliziyo yakhe ikephi nendawo. Yabona ke lokho ngikubona kuyisisombululo kunale usisangilethela yona ngoba nami ngeke ngimiyeke. Ngiyacela ukuthi uvumise umfana Sakhile. Akunankinga. Ngiyabonga. Ngiyacela sinesifana. Sabona kunjani? Khona njani? Ngiyaphila nami. Umatasa? Ayiko. Umatasa? Cha lo. Ukhuluma nesitofuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Okay. Ngikufonela nje nginezivakashi ezimbili. Okay, omunye ube izivakashi ngenxa ukuthi simbizile kodwa umuntu besibhalile kuhlelo elithi umfunani umuntu wami ka Black Life TV uyedwa. Uthe uMamkhize. Ngahlambe ngabe ukhona umuntu othandana naye uMamkhize? Yebo ukhona. Oh ukhona.
Yebo, uzama. Oh, alright. Kwavele kwagcwala-ke. Ukhona omunye owumashasha nje okungenzeka ukuthi usempilweni yakho naye? Umashasha? Hayi, khona naye, khona. Hey, yini eyenza ukuthi uthande abantu abawu-2 ngesikhathi esisodwa? Mhlawumbe ngabe uJehova ukwazi ukuthanda abantu abaningi uwedwa? Cha, ungayibeka kanjalo, but engakusho sisi wami ukuthi alright sure. Engakusho sisi wami ukuthi yabo mina ngikhulele esithenjini ekhaya. Okay, so now ufuna ukuqhubeka esinye isithembu. Ya, ladies ungayibeka kanjalo. Oh, okay. Mhlawumbe ngabe uzama okuyena umuntu othi usebe nawe empilweni yakho oqala. Okuyena futhi ubhalile kuhlelo. Ngabe uyakwazi lokho ukuthi wena ufisa ukuqhubeka nesithembu. Leso okhule ngaso ekhaya. Usekwamtshela yini noma into azoyiqala manje? Yebo, bahlala phansi sakhuluma ngalolu daba. Kuyikona ukuthi ngithize ikhanda eqinile yabona. Okay. Kodwa-ke bengifisa ukuthi bengihlale phansi sibonisane ukubelela phambili. So njengoba eseze eyitholela nje umashasha kanti wena uzange yena uzumtshela. Kanti wena isithembu sakho sidile nama-surprise. Wena awukwazi ukuthi uhlale phansi nomuntu njengoba uthi uyazi vele. So awukwazi ukuhlala phansi naye umtshela ukuthi mhlawumbe ngabe usubona omunye uthatha isinqumo sokuthi umshele. Ungamtsheli ngoba nakho i-relationship isiphathi nendawo. Angaboni ngama-surprise kanti wena awenzini kanjalo noma uyaxova. Sinakho ukuhlalisana phansi yabo sixoxisane lolu daba leli uthi ngifuna number 2. Kuyikona ukuthi lo sesho sisabona ekhanda eqinile. Usesinile nje kodwa uzama. Angizwa. Usesinile uzama. Yebo kunjalo. Usinile ngokwesiZulu. Waphinde washada. Yebo. Oh, alright. So ingakho usufuna omunye. Umqedile yena uzama, right? Kunjalo. So sadlalisa amasenti nje. Okay. Liqonda into yami. Okay. Njengoba sekukhona omunye uzama uvumile yini? Lutho. Yini pho yini uzumnyeka azayitholele ngendlela yakhe ekubeni wena ukhona ungamtsheli lutho yindaba wenza izinto emva kwakhe angisho uthe unkosikazi wakho. Yebo. Pho uma unkosikazi wakhe awuvuxoxa yonke into nonkosikazi wakho yindaba fanele azayitholele ezinye zezinto engicabanga ukuthi fangabe unelungelo eligcwele ngokuthi azazi kodwa azazitholele ngokwakhe why isimo senjalo. Ngicela umabele nje kancane. Ima ukhona? Ukhona uyakuzwa ku loudspeaker and now amashashe yakuzwa siyakuzwa nje kahle kahle soba 3. Yes, ngikhuluma iqiniso. Siyakuzwa sonke. Ngicela ungimabele kancane. Sawubona baba. Yebo njani nkosikazi? Ngiyaphi njani? Sikhona. Khona yini le ngizwa lapho? Wena ufuna ukuzwa ini ngoba mengihlala nawe phansi ayikho into eyikhulumayo? Cha, azi uyangiphazamisa ngoba la kuhleli nami ngempela. Wena yini lento yenzayo? Namamkhizi ngizongibuyisa nabantu-ke manje. Bingehla kuthi sihlale phansi sixoxe endlini. Ungathini mase ngithi ngiyaphuma kule relationship yethu? Awukwazi ukwenza lokho. Leyo nje ayikwazi ukwenzeka. Nakancane. Esikwenkomo sengingathi ngiyikhiphile. Uzongithethe nezihlukane. Maqhubana nomashasha uthi mina ngenze njani? Mashasha. Namkhizi sixoxe lezihlukene manje. Angimazi lo. Usuyamphika futhi? Angisazi-ke manje. Uyamyazi ngisazi. Mhlawumbe uyakuzwa-ke naye kuthe umuntu wakhe. Kuba lo siyakhula izilapho. Balo lo mama lo kuhleli naye lo. Ngicela lonto ufisa soxoxa into utshela yona. How? Mazi lo mashasa. How? Uyamuzwa utheni? Ukuthi uma sidonsile simele ubone. Ngicela ungidlulisele khona. Ngimambela nje. Sawubona wedali. Yebo, ukhuluma noba. Usuyangiqabuka. Angikwazi usona. Ngabe ngicamba manje impela.
Kona kushilo phela kuke kushiwo vele ukuthi idlisa umanda ngaphakathi. Mamkhize lo kuyacaca ukuthi uyakubhaxabula mfowethu ngethawula. Hayi bo, ubani-ke wena? Uyena lo awusamazi manje wena uMashasha seyangiqabula. Hayi, Kodwa phela ayikho inkinga ngoba simphakathini sisezweni. Isiyodibana le idibana khona. hayi, hayi. Uthando vele kuthiwa liyakhohlisa, mkhohlise vele ngoba asilapha ngabantu wena uyazi mase sinawe vele ukuthi kwenzakalani. Hayi bimsho la yona. Yabona nje mina ngiyilo mfazi wakho oze wahlonipheka washaya iloko elihamba likhuthaza zonke izibi zomgaqo lezi. Ngake ngiyashintsha ngoba kuyacaca ukuthi vele udibene nomgulukudu la kuwe kulungile. Uyazi lesitholana khona ngikudedele. Siswami. Ngicela ukuyile ndodeni yakho akwazi mina ngicela noma Mkhize. Mnumzane. Sanide naye. So lo nto utshela yona ngiyayiqala nje angiyazi. Usukhuluma nami manje. Udla ngamandla. Ngikubuka ngazuthi kunamanga. Kubuye ngazuthi kunamanga phakathi. So angazi awukwazi phela ukuthi ungamphika uMashasha manje ekubeni ubanjiwe unkosikazi wakhe ukubambile ukuthi wena uthanda noMashasha ezefika nje la size sithola ukuthi ithuba lokuthi sixhumane noMashasha ingoba lokho ufonele ithina inamba yaMashasha siyithathe kunkosikazi wakho so mawusuphika manje uthi awusamazi uyangixaka kwayinami ke manje Hayi no azi ithini siswami uthe ubani konje Nokulungile ngicela ukuthi ulungise indaba zomuzi wakho ngesikhathi sakho mawusu right mina ngibonga nje ukuthi uyiphendulile iphone call yami ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho Mamkhize hey Mamkhize wena Hello? Mamkhize Yebo baba. yini lento ongifaka yona ungenzani kodwa Mamkhize Zizothini ingane ekhaya Okwamanje ngeke ngize ngikuphendule la ngizokuphendula endlini. Hayi kodwa lungisho uthi nje lesithembu uzothatha Isithembu. kodwa no Awume isithembu. sokhuluma endlini Niphetha ngokuthini manje Mashasha uyazo ubhuti wabantu ukuthi uyaphika manje ayisekho nje into ayaziyo ngawe manje and into engixakayo ile ukuthi inamba yakho size sikufonele uzingicela uphumelele namhlanje sicela ukukhulumisana naye sithathe kumkakhe so mase phika mina ngidukile angisazi manje so ukuba nendoda ekuphikayo ngoba nakho sibona unkosikazi wayo mhlambe ngabe kukubeka kuliphi ithuba usafuna ukuqhubeka ube kwi serious relationship uma ngabe bekuthiwa be serious no bhuti wabantu Yabona ke leyo dadewethu ake ngiyibeke kanje lo mfowethu uyaphika ngoba nakho esezwe ukuthi ula bayazi lo nto engathi ekuqaleni nathi umzwile ukuthi uvumile yes uvumile ngisambuza emva kokuba thola ukuthi uku loudspeaker niyakhona umuzi nobabili inkinga iqale lapho ke angathi uyazi ukuthi icala umphiko icala umphiko yana mamkhizele mina nguye kungcono ukwazi ukuthi udla namuphi umuntu esitsheni kunokuba ungazi okay ngangehlisa umoya ngoba yabona mamkhize angikutshele nje dadewethu ngiyakuhlonipha ngoba ukazi ungizwe ngikulwisa ngoba bengikwazi icala umphiko vele mengiphuma la ngizomfonela thina sizoba right usala wedwa unelukuluku ntombi sekukuwena ukuthi gaya ngamuphi umhlathi ngoba njengoba ungayindawo nama ngiyindawo ngiyema lapho Mamkhize Bengeke ngize ngilwe vele naye. Kuyikona ukuthi bengifuna ungazi iqiniso. Eyisidle esitsheni esisodwa ke ntombi. Kwamukele lokho ngoba ngizokubangisa umsindo ngiyakuhlonipha njengomamkhulu. Nami ungangibangisa umsindo. Umamkhulu omncane ngawe. Kulungile phela uma umncane indlela odalwe ngayo mina nomkhulu kwekunawe. Sengihlonipha phela ukuthi uthathwe kuqala kunami. Ingakho umamkhulu. Isizulu sisho njalo. Wena okwakho ukuthi uthambise leyo nhliziyo yakhe yeke kuba yitsha. Wazi ukuthi uzolala. Manje uzofika nalengane lezo nazo ngaphandle. Wena ngathi wafika uyitshitshi ngoba nawe unalela lakhe ivezandlebe. Ikuphi inkinga lapha ivezandlebe? Ukhohlisa kanjalo. Awu lawa amadlebana amnyama ngoba yena kamnyama phela awaka. Angiyazi ke lo nto layo. Phela icala liyaphikwa vele ngoba nale ndoda yethi iphika ngathi. Ungazenzi ingcono ntombi phambi kwamakhamera mina nawe siyafana amanxeba ethu ayafana.
ungakhohliswa umuntu wesilisa lo usithanda sobabili ngoba isitshene esisodwa lesizodla khona. Khululeka. Angeke ngidlisane nawe sisi. Isinqumo sithathayo nginankinga naso. Impela ke dadewethu kababa bahlale wazi nje ukuthi ngikhona futhi nginethezekile. Yabo lokukhuluphala ngikukhuluphela sazotelepela. Usuyadelela kodwa manje. Angiteleli ngoba ngikaze ngikwenyusela umoya kodwa ngiyacela nje Uyawenyusa. ukuthi yabo mina ngiyakhuluphala ngoba ngihleli kahle. Uyawenyusa umoya. Zama ntombi, zama ukuthi ngoba kuyasho ukuthi uphefumula ngenxa. Yebo ngiphefumula ngalo vele. Mina ngiphefumulike ngayo angibonga ngiyinkunzi. Ngiyinkunzi mina ngiyatelepela mntama. Phefumula nje, phila impilo. Ngolo binginonele encane kangaka. Kuzokwenzelani kusuka manje kuya phambili? Siyabambisana. Ubambisana wedwa. Mina ngicela ungikhiphe lapha. Uma Uma. angizumncenga phela mina uyoncenga unyoko. Ungoncenga wena vele. Mamkhize udecide ukwenza kanjani? Ayikho into engizoyidecide lo ngeke azayo. Alungile vele. Ngishadile mina ngilotsholile. Nikuzwile ngani lokho? Thembu. Ngithele ngenyongo lapha. Isithembu Ngithele ngenyongo. sangachitheka. Ngeke sibe sichitheke wena Ithe indoda yakho lekhanda lakho leli gcwele usadasi. Isithembu sona ngoba izwile. Hlukana nokudla kwezinja, khiphe engqondweni. Usadasi wezinja kuwona umuntu ophilayo. Uyahlala umshado nakho? Kophuma yena umashasha. ngeke azahlala. Gogo usaphila. Shiyana ukwenza-ke mntakamama. Yeah. What do you mean gogo usaphila? Babi ngisho lokho nje. Uyaphila ugogo. Awumbiwa ndawonye. Straight. Kwenze kwanzima. Ukuba ubaba ubevuma ukuthi undaweni ube nomashasha, mhlawumbe besixoxe ngenye indlela kodwa manje kulungile. So ngicela ningivumele ukuthi siligoqe la uhlelo ngoba asinayo inqubekela phambili. Ubaba akavumi lutho. Ngiyacela. Mhlampe engingakusho mina ngelinye ilanga weMamkhize othi uma ubhala ntombi ubize nalo leli soka lakho lizokhulumela ngoba liyabaleka liyiva-ke efonini. Mhlampe liyokuphendula ngelinye ilanga ulibuke emehlweni. Yayizwa lona. Mhlampe koyenza ingqondo lokuthi ubuzela indoda yakhe ikuphendule la ungayifonile. Mhlampe dadewethu usungalivala uhlelo lakho. Mbuke lapha ekhaya nizibonelele ukuthi kuhambe kanjani. And inhliziyo yami ibuhlungu ngoba mina bengishitshela sonke lesi sikhathi ukuthi othandweni kuzoba neqiniso okusuka nokuhlala. Kodwa mekunje hayi sho kukude phambili gospel. Kuningi kuyalekanyana okunye kuzwa phezu kokunye nokunye kuza phezu kokunye. Mina angi-understand ukuthi why umuntu othe wena uyamthanda umphula inhliziyo. Angisho ushilo wasomthanda wenza zonke izinto ezibonisa uthando othandweni lweni. But still uzomphula inhliziyo kanti inhliziyo idela nini? And umnikazi wenhliziyo enhle yena ke imsiza nini? Akuningi bafethu. Siyohlulwa abelungu. Angazi kodwa indleni yami akunzima shem kukude phambili. Ngiyacela singakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the black life